Wazi, khumbula kahle ngisafunda isikole. Mina esikoleni ke ngangigijima. Angigijima nje esikoleni. Kodwa into engiphatha kabi ukungawini ngale ndlela engisuke ngifuna ngakhona. Uyabona amantombazane nabantu besifazane nje. Hey, niyahlohlana nina. Mina ngiyanitshela. Mina angiyithandi lento eniyenzayo. Ngoba ukusihlohla kwenu ukuthi senze ezinye izinto sigcine sesenza noma sesikhathele. Wathi uyabona-ke manje ngikhathele-ke manje. Kodwa nje sengenzela ngoba nanya owesifazane isiputsununu uthambo luyashikini usethe ngizolala la, hayi, yolala evubeni ethambile, ngithi ne njengobani, hayi, ngisuke kakhulu, hayi. Gijime ngize ngidengane, ngizwe kahle ukuthi noma sengikhathele, kodwa ngoba kuthiwa ngizolala evubeni ethambile, ngiyoze ngiqede i-race. Hayi, ngangayithandi lanto, yazi, namanje angiyithandi, ngoba thina senziwe ilima, thina senziwa nje ilimi side isikhathi. Gijime, ngigijime, ngigijime, ngithi mangiqeda sengiyabuya-ke phela manje ngizoqedela inkulumo le kuthiwe ngizolala khona, angisamtholi lo muntu lona, angisamtholi. Engiyokhathazeka esithi isikhathi, ngibuza ukuthi lo muntu engangenza ngigijime kangaka, madoda, ethi ngizolala ey'fubeni, ngibanjwe kahle, ngithotshwe nanokuthotshwa, angisamtholi. Sengihambe ngiyabuza phela manje akade eseduzane nakuthi lo muntu ebethi ngizolala ey'fubeni zakhe animbonanga yena. Yabona namanje noma bekuthiwa useganile, sangafike ngimbuze kahle, ngithi, "Wendoda, awume kancane ke ngidile nalo muntu. Lo muntu wathi ngizolala ey'fubeni zakhe ngesikhathi esafunda isikole. Ayi, ngisacela leso sikweletu-ke sikhokhakale namanje. Awume kancane ke ngiqede nalo muntu. Yebo wakho, kodwa manje uyangikweleta. Solanda isikweletu sami." Angiyithandi le nto leyana, angiyithandi, ngoba namanje basekhona basesho kanjalo, uzolala la, uzolala la, shove uze ube mfishane, khuze kube nqa benothosi into lowaza. Mina ake into engangiyenza kuyona, angibona ukuthi ngiboshelwe nesikimu esigijimayo, ngangivele ngibambe umlenze ngisuke kakhulu. Ake babize igama lami ehlweleni, ngizambamba umlenze noma isikhindi ngisehlise, kuvele izinqe. Ha, hayi, uyothi ekhuphula isikhindi, hayi, ngiyobe ngide kakhulu. Ngaphinde niyenze leyo nto namanje, angiyithandi.